awuthi ngiphinde ngoqini. Listen church, ingozi siba nabe esontweni kuyenzeka sibe nenqaba yabazana nabasindisiwe abakholwayo kodwa uJesu engeyona inkosi kubo. That one is possible. That one is possible. Phela ukuthi uJesu inkosi akhonto ufaka uthaya neloko lakho leyo nithuphisa idlala ikeyboard esontweni lakho musu uyakhona nca ukuba inkosi kaJesu kusho ukuthi uyayibusa impilo yakho. He is in charge. Uyena olawulayo. Uyena omasterisha impilo yakho. Ayenzi intando yakho wenze yakhe. Uthi uJesu nisho lani kimi nithi ngiyinkosi ningakwenze ngishoyo. Nithule kulesonto nikhona nibathandakayo. Ngoba into esabambene nayo la i1. Sibambene nokuthi nje uJesu wandelwa inqwabe abantu abamsontayo kodwa engesiyinkosi kubo. Sifuna ubukhosi buka Jesu. Bazalana bami. I am bumbling myself. Ngikhona nibathandakayo. Akukho right lungile sengiyithola indlela esimple yala. Bengifuna standard grade walento bengizoyisho. Akukho right ukwazi izinto zasesontweni. Kodwa ulahlekelwa ubukhosi buka Jesu. Abanye abantu sebekhonza ngezinto abakwazi ukuzenza esontweni. Hayi ngoba uJesu eyinkosi kubo. As a result, we are more producing day in and out produce abasonti. More than indlalifa. More than the servants. Lithi ke umukhola ayi angeke ngicela ungayishumayela ngiyabuthi ngishumayela kakhulu izolo. Angidluli. Lithi iBhayibheli mawunjani uvuma ngomlomo ukuthi uJesu inkosi funda ke sisiwa mase kuphinda kube njani futhi funda wengane kaJesu. Ngokuba umuntu ukholwa ngenhliziyo. Ukhala amamonitha kuphela umuntu ukholwa ngenhliziyo kwenza khala amamonitha kuphela la akaphumi lapha ePK. Yes, umuntu ukholwa ngenhliziyo kube ngukulunga. Lithi iBhayibheli kube yini bathandekayo? Khulumani phela. Uverse balo uverse 9. Bengifuna u9, yes. Ngokuba uma umuntu evuma ngomlomo wakhe, yes, umuntu uvuma ngomlomo wakhe, yes, qhubeka, yes. ukuthi uJesu uyinkosi. Uthi uJesu inkosi. Ukholwa enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. Wow! Nayo ke into ekholwa inhliziyo. Lithi ukholwa enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafile. Number 1. Umlomo uvuma ubukhosi bakhe. Inhliziyo ikholwa ukuthi uyaphila. Ngoba lento uthi wamvusa kwabafila in simple ways kusho ukuthi ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uJesu Kristu uyaphila. Yebo ngiyafuma wake wafa kodwa ngiyakholwa wavuka kwabafile uyaphila. That is the basic. Isisekelo sevangeli usibanjwe yilokho. That's how salvation comes in. Uvuma ubukhosi bakhe inhliziyo ikholwa ukuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu kwabafileyo. Shothi ezindlela in simply put usuku ukholwa ukuthi Jesus Christ is alive. Anukuthi anikwazi lokho ngisho. Nivuma ukuthi bafowethu sivuma ukuthi lenkosi esikhonzayo iyaphila. Oh, can I preach it again? Yabona into ekholwa inhliziyo yethu ikholwa ukuthi uJesu lesimkhonzayo uyaphila. Lalelani ngiyaphinda futhi sikholwa ukuthi uJesu lo uyaphila. Masithi uyaphila shothi number 1 umuntu ophilayo ukhona. Nithuleleni bathandeka. Umuntu ophilayo uphakathi kwenu. Umuntu ophilayo uyahamba. Umuntu ophilayo unamandla okuphatha, unamandla okwenza. Shothi njoba simshumayela nje ashumayela intiyori. Sishumayela uJesu ophilayo. Hayi ngizwa mana inkosi izovela namhlanje ngiyayizwa. Hayi namhlanje uJesu uzovela. Sikolo uyaphila. Awubaphindelele ukholo enhlizweni yakho obaba bezwa ngahle. Ukholwa enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. Wow, na into ekholwa umuntu osindiswayo. Ngase abasindiswa bayayazi. Sanibonani webasindiswa. Awusanibonani nenithanda ukuyishaya ifuba nithi nisindisiwe.
Sanibonani nenifika nigxekwa yonke indawo. Sanibonani nenithiwa nilahla izinto niqhonza belungu. Sanibonani. Lithi ukholwe enhlizweni ngoba that's how salvation comes in. Ngoba bafowethu ngifuna ukuthi nishumayeze nje ubasic. Ngifuna uyibone iphuma phela ngisiza nabakade abakholwa njalo ba akazi ikwenzeka la mhla isendiso. Ngicela ungilalela ka5 nawe. Ngoba ngiuthuma la izinto zaqala khona. Uvuma ngomlomo, uvuma ubukhosi buka Jesu. Jesus is Lord. He is my master. He is my king. I have no other king without him. He is in control. Ebomini bami uyena oblawulayo. Makuvela yena ngiyabhawa. Ngoba he is my king. Mase to be akholwe enhlizweni. Ngoba into esiqala sikholwa manini bafowethu singakayikholwa imoto. Singakayikholwa imoto eJobe, singakayikholwa imoto, singakayikholwa imishado, singakakholwa ezinye izinto. Into laqala khona ukukholwa, sikholwa ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyaphila. Khona ingoma yacula omnye umzalwane wathi because he lives. Athi ngibayeke labantu babengekho lapha. What I can face tomorrow. Kodwa nikhona nibathandekayo. Uthi mayiqhubeka maseyivala into yakhe athi an empty grave. Uthi it is there to prove that my Savior lives. Uthi eternal empty likhonela ukuba liprove ukuthi uNkulunkulu wami uyaphila. Ngoba angiphiki bafowethu uJesu wafa angikuphiki lokho. Kodwa nakhe sikhulumayo thina ngosuku lwesithathu wavuka kwabafileyo. Othi ngintemele ngiyantemela manje ngintemela ngalo Jesu esimkholwa uthi uyaphila ngiyantemela uthi omunye hawo ngake ngathi ngiyalifunda iBhayibheli ngahlangana nomunye ngizothiwa naye wafa wavuka kwabafileyo phakathi kwawani indodakazi kaJairo naye yake experience ukufa uJesu wayivusa manje yini lehluke ngaye ngokuvuka kwakhe ngisadlula ngithi ya uthi omunye hawo uEvitiko washumayela uPaul isikhathi eside wawa phezulu esiteps wasakazeka phansi wafa uPaul wamvusa uthi omunye what is different othi ngisase ngiqhubeka ngishumayela ngikhulume umshunemikazi uyaphakamisa isandla naye athi ngicela ukuphakamisa nami ingane yazalwa yashona uthi ngayithatha ngayibeka ekamereni eliphezulu umuntu wasezulwini wafika phezulu kwayo yavuka yaphila kodwa nithuleleni bathanda kathi kodwa nithuleleni bafowethu uthi baningi sibaziyo khona ngifuna ukugcina ngaye vele ngamabomu baningi sibaziyo abangabafa bavuka kodwa angazi ukuthi yini leyisimanga ngayo uthi ngiqhanise ngiqhubeka uphakathi kwabanye abafa yilo wayomhlobo wakhe uJesu igama lakhe igama lakhe uLazaro uLazaro naye wafa yena ongathi kwakhe kuhlukileke kunoka Jesu wafa day 1 wafa day 2 wafa day 3 kodwa lithi iBhayibheli nango day 4 wayisafile uJesu wafika naye wamemeza ethuneni esenuka wambiza waphuma kwabafileyo wabonakala ehamba ngeenyawo kodwa nikhona nibathandeka manje umehluko phakathi kaLazaro noJesu imuphi asivumelane uLazaro wafa wavuka impela uJesu wamvusa kwabafileyo wabonakala phakathi kwabantu kodwa kunenye into yaphinda yenzeka kuLazaro uLazaro akaphilanga kwaze kwaphakathi waphinda futhi wafa Shalete betaba uJesu la ngimshumayelayo wafa wavuka kwabafileyo wanyukela indawana ephakemeyo uyaphila akafanga kabili into enza simiyeke uLazaro singamshumayeli wafa waphinde wafa uLazaro wafa waphinde wafa ngeke singamshumayeli indodakazi kaJairo ngeke siyishumayela yavuka impela yaphinde yafa umfana lo wamshunemi wavuka impela waphinde wafa kodwa ngizomemezana namhlanje uhlukile kunabo yena wafa wavuka lithi iBhayibheli uphila kuze kube phakade lithi iBhayibheli uhleli ngakosokunene sikababa
kuze kube namhlanje uyasinxusela nakho kunyongakazi ngayo uyabuya masinyane. Insindiso ke ukholwa yilo. Uma ukholwa enhlizweni ayingishumayisa ivangeli yasa. Umuntu uvuma ngomlomo. Emlonyeni kuvunywa ubukhosi. Nawuthi uJesu umaster wakho. Enhlizweni ukukholwa ukuthi uyaphila. Sibanjwe ilethuli. Sibanjwe ilethuli. Sikholwa ukuthi uyaphila uyinkosi. Uyaphila uyinkosi. Uyaphila uyinkosi. Uyaphila uyinkosi. Uyaphila uyinkosi. Uyaphila uyinkosi. Nawo siyayikholwa. Funda ke siswami qhubeka phese.